Mina besinakanaka seyincwadi ebeyibhala uMbalimade kwabamhlophe abelungu uHlamvana Bhulu Umlilo Endolinde ukuba singumatsonga benogqilebana uZulu laduma obala lapho kungemunga kungemtholo igwalagwala likaMenzi elisuke entumeni kwaBheja Ishowe kwaBheja Indolinde sikwaya kwaBheja noLwandle noThukela uthambekeka onwalwayo thambekeka kwebusintambana nangenyembezi ingonyama yakithi ondini leyo ingonyama ucetshwayo kaMpande ngikithi emaqungebeni namhlanje nabesilo ngizochaza kafushane nje ngenkosi yakithi emaqungebeni inkosi umehlokazi Zulu kaSihayo eyabamba elikhulu iqhaza eSandlwana kanye nasempini kaBhambatha nina beqhawe impi yaseSandlwana yalwa ngo1879 impi kaBhambatha ke yona yalwa ngo1906 inkosi umehlokazi Zulu yayibuthelwe ebuthweni lengoba makhosi nina beqhawe ibuthwa isilo sakithi ondini isilo ucetshwayo kaMpande yakhumbuleka ke ingoba makhosi ngenkathi ilwa noma kubuka impi phakathi kwayo nebutho lamamboza ibutho elibuye laziwa ukuthi ibutho lothulwane leyo mpi ke yaqubuka ngenkathi ke kunomkhosi woselwa ngo1876 esigodlweni sakithi ondini kuthiwa ke insizwa ke zaqalana ngezagila ishana ngezagila zagcina ke seyidonselana amatshwa kuthiwa umonakalo wabamkhulu impela kodwa leyo mpi yagcina ikhuzekile yakhuzwa isona impela isilo sakithi ondini sihluleke lapho nabeqhawe inkosi umehlokazi Zulu njengoba besengishilo ngathi yayikwingoba makhosi yabamba elikhulu iqhaza empini yaseSandlwana kwazise ukuze kubukeke impi yaseSandlwana nayo ke inkosi umehlokazi Zulu yayimbangela yokuqubuka kwempi yaseSandlwana ngoba abelungu babethukuthele ngesizathu sokuthi inkosi umehlokazi Zulu yayise yiprince ngaleso sikhathi sewumntwana ngaleso sikhathi kwazise phela uyise inkosi uSihayo yayisaphila kuthiwa abantwana ke omehlokazi Zulu womkhumbi kaZulu basuka ke baya ke esilungwini bagcina ke bedale omkhulu umonakalo ngokubulala ke onina amakhosikazi enkosi uSihayo amakhosikazi kayise ngoba babewasole ngokuthi ayeyophinga lena isilungwini nabelungu kodwa omunye umlando uthi babengayile ukophinga nabeqhawe babeyokhonza uNkulunkulu wabelungu nabeqhawe amangisi ke awotha ke ubomvu ngesenzo ke sabantwana benkosi uSihayo omehlokazi Zulu omkhumbi Zulu kanye nabanye amangisi athi inkosi ingonyama ucetshwayo mayilethe abantwana benkosi uSihayo ukubona amangisi ukuze phela azobajezisa amangisi amabutho akaZulu anqaba ke ukuthi ke kwenzeke lokho ngoba futhi amangisi ayethe afuna neinkomo u500 weinkomo khona kuwo nonyoneka iphumuli anqaba ke amabutho akwaZulu anqaba ke uZulu ukuthi kwenzeke lokho kukhishwe inkomo kuthiwa bathi amane ke kuhlatshwe lezo inkomo kusikwe ke amahawu kuyolwa ke namangisi okwagcina ke kwenzekile ke lokho kwenzeke ngo1879 mhla ka22 Masingana nina beqhawela kwaqubuka khona impi la kwalwa khona impi yaseSandlwana uZulu lapho ke ayidlela khona amahlanga emangisini nina beqhawe yaqhubeka ke impi ke phakathi kwaZulu namangisi ayiphelelanga eSandlwana ngoba kwaba khona izimpi impi yaseGingindlovu kanye nezinye nje izimpi ezalandelana kwaze kwaba uncwaba ka1879 la ke kwagcina ke kuboshwe khona ingonyama yakithi ondini ingonyama ucetshwayo iboshwe ngamangisi nina beqhawe yadingiselwa lena eKapa nina beZulu eliphezulu yazi yabuyiswa ngo1883 nina beqhawe ngo1883 uyise ke wenkosi umehlokazi Zulu inkosi uSihayo noma ngithi uyise kaMntwana umehlokazi Zulu inkosi uSihayo yaba ngomunye ke wabasala esigodlweni sakithi ondini lapho ke umntwana uyiBhebhu wahlasela khona isigodlo sakithi ondini yasala lapho ke inkosi uSihayo yabakwaNgobese nina beqhawe ukusho ukuthi ke inkosi umehlokazi Zulu yaba inkosi yakithi emaqungebeni kusukela ngo1883 kuya lena phambili kusukela ngo1883 kuya lena ke phambili nina beqhawe isikhotheme inkosi uSihayo kwathi ke ngo1906 nina beqhawe kwaqubuka impi yamakhanda kushuta amangisi ke ayelokhu nje umise kabi
uZulu nabeqhawe. Kwagcina ke kuqubuke impi yamakhanda ngo-1906 lapho amangisi ayethi khona indoda nendoda mayithelele ikhanda, kwaholela lapho ke kwaba impi yamakhanda. Impi yamakhanda yaholwa inkosi uBambatha, ingakho leyo mpi ibuye yaziwe ngokuthi impi kaBambatha. Abanye abaholi kwakunguMangathi wakwaNtuli, kube yiyona ke inkosi kuMehlokazi Zulu yakithi eMaqhungebeni, kube uChakujana wakwaSithole, kube inkosi yakithi eMachubeni, inkosi uSigananda kaZokufa. Abanye ke nina beqhawe, amanye amaqhawe aleyo mpi awazange abe ngabaholi nina beqhawe, abamba iqhaza, kodwa abaholi engasho ngithi ba-official nina beqhawe abakhona impela namagama wabo naseyinqolobaneni eyilondoloza umlando. Inkosi uMehlokazi Zulu, inkosi uBambatha kaManciza, inkosi uSigananda kaZokufa, uChakujana wakwaSithole, uMangathi wakwaNtuli, kusho bahlanu nabeqhawe. Amanye ke amakhosi elekelela impela nabeqhawe, alibamba impela iqhaza, kodwa awazange athathwe njengabaholi bempi yamakhanda nina beqhawe. Impi ke yamakhanda nina beqhawe ke yaqala ke ngoNhlolanja ka-1906, iqalela lena ku-Richmond. Ngaleso sikhathi kushuthi yayaziwa ukuthi isidumo sase-Richmond, yasabalala ke yagcwala ke izwe lonke nabeqhawe, kwaze kwaba uNhlangulana la yaphela khona, isiphelela ke eMome. Kushuthi ngaleso sikhathi yaseyaziwa ukuthi impi yaseMome, okuyilapho ke kwasala khona ke inkosi yakithi eMaqhungebeni, inkosi uMehlokazi Zulu kaSihayo yabakwaNgobese, inkosi uSigananda yona yaboshwa, ayibopha amangisi, yagcina ikhothamele ejele laseNkandla. Inkosi uBambatha kuthiwa ke yanyamalala, akwaziwa la yashona khona. OMangathi kanye noChakujana bayinikela emaphoyiseni amangisi, bagcina ke bekhululiwe nina beqhawe. ISiludini Zulu ke okuyisona esasibusa ngaleso sikhathi esaboshwa nina beqhawe, sagcina ke sidingiselwe lena ke eMpumalanga la sathengelwa khona umhlaba. uBotha ukuthiwa wayengumngani waso omkhulu, uBotha wasithengela umhlaba lena eMhluzi, la safika sakha khona umuzi waso, wakwathengisa ngaye. Kuyilapho sagcina sikhothamele khona isilo sakithi oSuthu, iSilodi ngezulu kaCetshwayo, sakhothama ngo-1913 nina beqhawe. Ake ngimeke lapho nina beqhawe, baphile abezulu eliphezulu. Inkosi yakithi eMaqhungebeni ke inkosi uMehlokazi Zulu yasala ke eMome, nina bezulu eliphezulu, yasala eMome nina bezulu eliphezulu. Yazala ke inkosi uGudlinkomo, eyazala inkosi uMdonswa, eyazala inkosi uThathe Zakhe. Baphile abesilo sakithi oSuthu. USomkhanda wakithi eMkhontweni, okhanda abezindlu nabezindlwana, abezindlu bayikhexa umlomo, uMinkalela Gase njengenkosi yamaNtshali ngoba igase luyibhebhu kwaNdunu. Baphile abezulu eliphezulu.